Sanibonani babukile, yilo i-champion leli. Siyahlangana futhi kuyi mafiki ngayi heartbreak ngoba siyazi ukuthi inhliziyo zabantu zephukile la ngaphandle, zibovu, ziyigazi. Khuluma nawe nje khona bephukile, khona bephuka, abangayephuka basazophuka ngoba ziyephulwa inhliziyo la ngaphandle, umhlaba sewonakala. Namhlanje ke sibhalele umama uyalibeka nje udaba lwakho ukuthi yena wephuka kanjani ngoba bayephulwa abantu. Angabisachitha isikhathi ke mangililanda udaba lwamama nizwele nina, anibekele nje nizwele. Sanibonani mafiki, igama lami nguNokuzola. Kusho ukuthi ngashada nomlisa nje esazijabulela kamnandi emshadweni wethu, saze saba nezingane ezintathu. Kwakumnandi nje, singahluphani ngalutho noma kaphinda gange kamadoda, kodwa kwakumuntu wayengagangi kakhulu, wayeganga lapha nalapha ya sexabane kuphinde futhi kuzilungele ngoba wayenginikeza inhlonipho engiyidingayo. Sahamba isikhathi, yahamba iminyaka, siphathene kahle sinjalo nje, kuyikhaya elifudumele nezingane futhi zikhula nje kamnandi, zikhulela ekhaya elifudumele. Kwashintsha lapho mase ngithe ukukhula sekumuntu esengasenawo umdlandla kakhulu makuziwa ngasocansini. Yena kuumuntu ozithandelayo, nganginako nje ukuthi ke ngeke ngikhala ukuthi hayi phela ngeke insuku zonke, kungcono nje noba kabili ke ngesonto, okodwa ngesonto. Uyokwata ke lapho ke ambombe, khulume, kodwa ngibe ngibona ukuthi ke nama ngizenzisi phela umdlandla ngisenawo. Kuthe makwenzeka kanjalo ngambona ukuthi umuntu hayi akasangibuza into eziningi. Ngajabula nami ngazitshela ukuthi usesamukele lesimo sokuthi angisenawo umdlandla. Ngayimqinisekisa ukuthi hayi ngoba mhlawumbe kukhona la ngithola khona, kodwa sekuyisikhathi. Wabe sezitholele kuyingane ke encane, ingane ya 2000. Kusho ukuthi wabe sethandana nayo ukubaba, ngingazi mina. Ngabamba kanjani? Ngabamba ngokuthi ifone lengane, kanti ubaba useshaweni ngaleso sikhathi. Ngabe sengibamba ifoni ngifuna ukuthatha nje umlayezo ngikwenzela ukuthi ngidlulisele ubaba. Yabe seyibuza ingane ukuthi so mama kuphi baby? Hawu, ngabuza ukuthi ingane ukhuluma nobani? Wathi ngikhuluma nendoda yami, khoyinika ifoni. Ngavene ngalivala ucingo ngoba phela sengimdala, ngeke ngibe ngiphendulana nengane. Ngamlinda waqeda ukugeza. Uthe mayifika ngabe ngimbuza ngalolu daba, waphika washona le nale, ngathi asiyifonele lengane. Waqala wathi shona le nale, waqala washona le nale. Wagcina selikhuluma ke iqiniso ukuthi hayi mina ngithi manje angisamphi ngendlela, sengiyamncisha. Ingakho ke sezikhethela ukuthi azitholele ingane encane ezamenza lento ayifunayo. Ngathi hawu baba ungayenza kanjani into enjalo? Wathi hayi naye bengekho into abezayenza ngoba phela manje lento ayifunayo akayithole ekhaya, iyo ke into emkhiphile yamsa ngaphandle. Wangitshela futhi ukuthi akazuyiyeka lengane ngoba emphaka mnandi.
ngakhala kabuhlungu. Wabethatha izikhiya zemoto ubaba edumisa imoto ehambe enganeni yakhe. Azange abuye ngalelo langa. Nangakusasa lashona ilanga lutho ubaba. Waqhamuka ngelesithathu. Mangibuza baba bukuphi? Wathi usuyazi nje ukuthi bengikuphi. Ubuzelani. Hey ngabona ukuthi hayi la akusadlalwa nami, akusahlekwa nami. Impi iqondene nami kanje. Ngazama ukulwa. Ngancenga ubaba ukuthi akahlukane nalengane, ngizamenzela konke ke lokho abekufuna. Wangitshela ubaba ukuthi hayi sekulate. Uzaqhubeka nengane. Mangiqhubeke nokumncisha nje njengoba bengenza. Uzoziqhubekela nengane yena. Wayihlala kangibamba bambe ke noma gagodwa ke enyangeni. Esenza nje ngoba naye ke sishadile. Kwahamba isikhathi ngabona ukuthi hayi lo muntu akasekho kumina. Ngabe sengiyamdivorce kanjalo. Ngimdivorceiswa inhlungu. Hayi ngoba ngangingasamthandi. Kodwa kwase kuphoqa ngoba ngase ngibona ukuthi inhliziyo yakhe seyikule yangane. Ngoba nje bese nokuhamba nje neviki lonke ehambe nayo lengane. Mayibuya ngithi ngiyabuza asho ukuthi hayi ubesaye kumuntu wakhe. Ngabona lapho ukuthi hayi kusho ukuthi akasangicabangeli nenhliziyo yami akasayicabangeli. Ukuthi iyephukile ukuthi njani akasahlangene. Ngikhuluma nje nani sineminyaka emibili sehlukana. Kodwa ngikwazi ukukhohlwa ngoba lento angenza yona yashiya isilonda sangempela enhlizweni yami. Okunamanje esingekapholi engingaboni futhi ukuthi siyophola. Bengithi angeke ngilidlulise nje nami olwami udaba. Mhlambe ningasiza ningibonisa ukuthi kudlula kanjani esimeni masikanjena. Ngiyabonga. Hayi babukeli. Niyazwela ukuthi umama ulimele. Angazi ukuthi ningamsiza kanjani kodwa khani ngenzama ukubona ukuthi nimtholela kanjani usizo naye asizakale aphole enhlizweni. Ngiyabonga.